So manje ke ngoba ke emzini wakho engasafuna ukuphuma kuwumembeso wakhe. Wayihlele enzani endlini ngoba phela umcimbi wawusetendeni. Wayihleli phela naye ehlele eyitshela ukuthi mhlambe khona sasihleli nje Nenzani? Kwakukuhle nje senza konke okwenziwa abantu abathandanayo. Angizwanga. Walala phi ngomembeso? Angimazi, ngeke ngithi sagcina isixabene. Ukwathi uyagoduka ke vele kwaphela kanjalo. Angiqhenyi ngokuthi ngimosha umembeso wengane yami. Angiyona ingane yakho. Ngiqhenya uma ungenza kanje kodwa ungenze kanje mina ke kushuthi ngiwugogo nginje ngimdala wancamela mina washiya umntaningana naye. Wathatha uBenten. Ngathatha uBenten wami. Owami futhi ngeyosamlokotho wami. So athina ama-plans eni? NoBenten wami? Ukuthi siyathandana nje awekho amanye akadlula lawo. Iy'ngane zakho? Hayi nazo zozwa ngamanye ngafuni uzophuma futhi. Uzoxosha iy'ngane zakho kwakho for Benten? Yes. Ngiyamthanda ngimuzwa ngaphakathi. Le ndoda inegolide yini Nomfundo? No, ino-cricket. No cricket? So ubona so uzunyuyi? Yes. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni ngihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa-ke nabanodaba abafisa ukulidalula. Sawubona njani? Siyaphila sisu njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli be-Black Life uzisho igama uThuba. Sanibona ababukeli, igama lami nguNomfundo. Nomfundo simemile la ekhaya. Kwenze njani? Nginimemile ngoba angiphathekanga kahle emoyeni. Kunesimo sokuthi bekade abazali ade anginabo. Okay. Bashona ngisasemncane. Okay. So ngakhula ke kunomama kamakhelwane engimthatha njengomama. Okay. Ngobuveli bekamakhelwane. Kwahamba sikhula nje kusiphila nje impilo enormali sisiza engisiza yonke into engilekelela ngayo yonke into. Kuthe sesikhulileke kwase ngiyathola umuntu engizwana naye ngihlekisana naye. Okay. Mazwana ke naye kube sifike kwi-point la kwi-stage sisifike khona sokuthi uyangithatha nani. Oh ube umakoti wakhe. Sibe umakoti. Engenzela yonke into umala kamakhelwane yonke into ngiyamtshela yonke into ihamba kahle. Kuthe sekuwumembeso wami. Kwaba khona izinto engingayitholi kahle. Okay. Ezenzeka ngoba ngike ngahamba ngagoduka ngaye emakhaya isikhashana. Okay. Ngathi isikhathi somembeso kuyaqhubeka lento kuba nezinkulumo umyeni wami usethi ngiyanuka mina. Usethi izinto eziningi kuningi nje akangizwa nje akangazi nanokuthi ngiyini noma sikhuluma inkulumo yami naye sahambisana. Sure. So inkinga ke yasiyaqala lapho ke kanti uyasho ukuthi umkhwenyana wami ukuthi uke wakhuluma nomama wakamakhelwane. So sengicela ukuthi ngicaciseleke lapho ukuthi kwenzakalani kahle ngosuku lamembeso. Ngosuku lemembeso. Yindaba ufila ngathi ke na lento khonto yenza ngomembeso. Ngoba kwathi kwenzeka kwahamba wayohlala khona kamakhelwane yena umyeni wami ngosuku lwethu lomcimbi usebala izinto eziningi engasahlangani khona abantu kugcwele lana akusekho mnandi useyancengwa ukuthi aze ngalana azohlala nami la etendeni uyena usehleli kamakhelwane kumnandi manje nomama kanti wayekade ekushilo kancane ukuthi ikhona indaba kodwa wangangicaciselela kahle ingakho ke sengilokhu ngithi hayi ngoba lento iyangidla ngaphakathi and usuku lamosheka. Yeah. Nomfundo, I don't understand. So you telling me ngosuku leno olukhulu umyeni wakho kufanele ngabe uhleli nawe wayengatholakali yena wayehleli kamakhelwane? Yebo, akekho umuntu oyengamncengi kwaze kwabona ngisho abantu umcimbi nje kwacaca ukuthi hayi usuqala ukuba muncu. Manje ke that moment ke yena kumama wamakhelwane uthini ngoba phela uyena ene relationship strong naye?
Umama angithi ngakho ngiza kuyena ngoba ulokhu engiziba athi yena angibuze yena umkhwenyana wami angibuze yena ngithi hawu ngimbuze ini ngoba nawe ngiza kuwena ayikho into ongayazi ngikuthatha njengoma ngicela ungichazele njengengane ukuthi kwenzakala mhlawumbe wena unalo ulwazi lokuthi njengoba senza kanje kumina kumayelana nani. So manje ke ngosuku lomembeso ke yena akawumbizanga umama wamakhelwane wathi hayibo xosha phela lo muntu umcimbi ungala. Ngambiza wathi nje yena akayingeni. Wathi akayingeni. Wakujikela ngawo umembeso? Bobabili ngakho sengifisa ukwazi ukuthi kanti isikwenzakalani ngale nkathi ngoba kusho ukuthi khona into eyenzeka ngenkathi ngingekho mina ngisasemakhaya. Ngoba khona izinto afike ngiyoyilungisa. Mangibuya izinto vele seyishintshile. Izinto seyishintshile. Inkulumo seziningi engekho right for engashiwo umyeni wakho kumuntu wakhe wesifazane. Inkulumo njenganje ukuthi uyanuka. Ngiyanuka. Ay kuningi nje ebhodweni angithapheki na kahle ube ngasadli. Udlaphi ke pho? Ube sebuya suthi. Noma igcobela isinkwa ayidle kuphela. Okay, umama wamakhelwane sizombiza naye vele sohlala naye sixoxe. But ke na before kwenzeke konke lokhu kwamembeso, ube umuntu onjani? Akhathi ulotsholwa bekunjani kuyena? Cause ke na think usuhlala phansi uyayicabanga back lento ukuthi kwakunjani. Uyabona nje kuthe kusaqala ngoba angiyena umuntu onakayo kakhulu ukuthi nginganaka yena kakhulukazi ngoba umuntu vele ngisondelane naye. Ngisho yonke into ngisho athube umyeni wami uyena ofaka imali ngiyamtshela hayibo kunemali ukuthi hayibo nakhe engasabuyi umyeni wami isikhathi kube uyena onginika izeluleko zokuthi ngenze kanjani nani. Kodwa kuthe emva ukuthi sekwenzeke ke kuqala umcimbi lo kufanele silungiselele umcimbi ububona ukuthi hayi akusekho mnandi ngoba ngisho sefanele angigayele isiZulu ngamncenga. Hayi ngamncenga fanele kuthengiwe izilwane ilo nezingubo nokudla ngoba uyena umuntu owazi abantu kakhulu abantu abakwazi ukwenza lezi zinto lezi zemicimbi nani ngicela kuyena ngoba la ekhaya angisanamuntu ngiyena nje umuntu ebengibhekile. So yena umuntu edumthemba ngakho konke inhliziyo yami yonke. Nomfundo, so manje ke isimo ke before sifika sikanjani anikhulumisani still? Hayi cha. Uready ukuthi ke na izinto azozisho ukuthi izofika kanjani kuwena? Ngilindele ngoba ngifisa ukwazi ukuze nami ngizokwazi ukulala ngibone ukuthi phele laphi. I-relationship yakho nomuntu wakho yona injani manje? Ayakabi mnandi ngoba qala angisamtholi ngisho nakalula efonini. Angisamtholi. So manje akasakwenzeli lezi zinto ade kuziwenzela zona? Hayi sengiyayincenga ezinye ayisenzeki. Ngiyizwa lababukele emakhaya. Okumnandi ke umama wamakhelwane uvumile masemcela ukuthi sicela sondele sizwe ukuthi ke na ngempela kwenzakalani ngomembeso ngoba engasamdingi nje nomfundo eduze kwakhe. Sizwe nanokuthi mhlambe kukhona akwazi angamsiza ngakho ngoba phela ube umama kuyena. So manje yini sishintshile asimlande. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ake sesibuyile babukile be-Black Life TV sesimtholile uMakanomfundo. Sawona ma. Yebo sawona. Ninjani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa wa Black Life TV kuhlelo lithi izinkinga zomndeni. Ngimenywe uNomfundo la ngiyabonga ukuthi masikucela usondelile. uNomfundo uyingane njani uyangitshela ukuthi umama nje wamthatha wamgona. Mina nginguThembile umama wakamakhelwane. uNomfundo ingane bengimnami ngimthatha njengomntanami ngokuthi uNomfundo akasenabo abazali. Anababazali. Akanabazali. So ngasho ukuthi uyahlonipha. Ingane nje ebazi abantu abadala. Unenhlonipho nje ayona ingane nomsindo. Uyangazi njengomama ngithatha njengoma wakhe. Hayi. uNomfundo kusicelile la ekhaya uhlelo inkinga zomndeni kusuke kwenziwe inhlambuluko. So ubecela ukukhuluma nawe ngizomneza ithuba ke nikhulume. Ngakhuluma. Ma unjani? Ngiyaphila la. Ngibhalele kule show ngoba kunezinto engahlangani. Ebeyade ngicela ukuthi
ngithola iy'mpendulo zazo ngoba nasebusuku azingiphathi kahle and nasendlini akusekho mnandi. Ngicela ningicacisele ukuthi ngosuku lomembeso wami kwenzakalani kuze kube manje ngoba ngiyabona ukuthi engathi mina nawe asazwani ngale ndlela le and izinto asisakwazi ukuyishara, ngisakwazi ukuza kuwena, ngisakwazi ukuza kwakho, sengiyabona ukuthi akusekho mnandi mina nawe. Mina-ke nje ngizokubuza nento eyodwa, yindaba ubuze mina, awubuzi ngani umkhwenyana wakho? Ingoba uyena othe angikhulume nawe, uwena uzomnikeza zonke iy'mpendulo zayo yonke into engiyidingayo. Lalela-ke, wena impendulo bekufunala uyithole kumkhwenyana wakho. Yabona mina Ndo, ngikuthathile nomfundo njengengane yami, ngakuthanda. Uyayizwa lonto? Umkhwenyana wakho naye uyindodana kumina. Eyindodana kumina. Asike isidingo sokuthi akulethe kumina ukuthi abuze ukuthi kwenzakalani. Sikhona ngoba yonke into esikhulumayo inegama lakho phakathi, ifaka wena phakathi. Uthini mayesho yena? Mina ngagoduka ngaye emakhaya. Yes. Uthi mina ngangigodukelani uma ngizobuya ngizobuza yonke le mibuzo le. Wena ugoduka kwakho kwakuwukuthi uyolungiselela umembesa ngithi. Ngichazile kimi ehe. Ngangichazelile ukuthi izathu sami sokuthi ngigoduke isona siphi. Ehe. I know. Usethi ke manje angibuye ngize kuwena manje uzongicacisela kahle ukuthi yonke lezi ingxabano mina naye kungazwani kwethu usukaphi, angibuze kuwena, uwena ongaba nezimpendulo ngoba uma ngilo mangiyinqaka azizi kahle kuyena umkhwenyana. Ehe. Umkhwenyana wakho akanalo iqiniso sisi. Uyena ongenalo iqiniso. Kahle kahle la sizoqhathwa yini umkhwenyana wakho. Ngaliphi? Thina umkhwenyana wakho wena njengoba uyingane yami. Mayefika lapha endlini kimi. Yena akasabona umama kimi. Umkhwenyana wakho. Usebona? Usebone ngathi mhlawumbe ene ngilo mama onqaka Ben 10. Nanokuthi ke ngingumamukela kwami umkhwenyana wakho. Angithi endlini mina ekhaya lami. uBen 10 kuwena mama. uBen 10 kimi. Yena mayeyibuka. Yena usenamazwi awaphonsayo kumina. Ukuthi mina fanele ngithande yena. Angizwanga. Ngiyakutshela umbuzo, yiko ngithi mina yini ungayikiyena. Akutshene, uyena osusa indaba. Uyayizwa lonto? Mina ngikuthatha njengengane yami. Mayena mayesebona mina. Esibathe esikhuluma, esengitshena ngokuthi wena ene ungitshena yonke into nento olekha kuzona wena. Ngimbuza ukuthi ulekha kanjani manje ngoba manje sangizwa usuzomembesa. Uzowembesa la ekhaya lokho. Ngakuthatha lonto ngakufaka enhlizweni yami. Uyayizwa lonto? Isizathu sakho ke manje sokuthi mina nawe singazwani. Okay, umyeni wami uthi uBen 10 nakho. Shuthi ningathandana noma niyathandana. Hayi kulungile ngabona ukuthi shuthi enevele ke ngoba ngambona ukuthi ngendlela akuthanda ngayo. Uyakuthanda nomfundo leyamuntu uyakuthanda kodwa futhi uweak. Shuthi nami also ngiweak. Hayibo. Ngani yami ngicela ungixolele. Hayibo, kanjani ngoba manje? Sengizibonela uBen 10 wami. Ingakho izinto eziningi engasenzeli zinyuka ziye phezulu. Shuthi usuke senzela wena izinto. Wenzela mina sithandwa sami ngoba manje. Wangangicabangela mina imizwa yami. Ngiyaxolisa ungixolele lapho ngoba phela imizwa yenye into, inhliziyo yenye into gele. Mina ngase ngicabanga inhliziyo. Ingane zakho zithini ngalokho umuntu okwazi ukuthandana nengane. Ingane nje ngoba nami ngiyingane. Ngifihlele cabanga ingane zami. Angisane ndaba nengane zami mfethu kade ngangilonli mina. Kade ngangilonli. Uyabona ukuthi vuka ngowami. Hayi phela ngilutho. Umuntu vele umthathe emntwini, amthathi esihlahleni. Umuntu mina ngazi ukuthi uma wami. Umina ngumuntu. Ngingane yakho. Shuthi naza nokwengane zakho lezo izala ungaba yilokho. Egcine nomuntu yikho ngayithathela mina ngabona ukuthi ayike ngiyathatha ngane umuntu uthi kunomona. Hayi shuthi sijwayele kunokujwayelana ke kabi shuthi makunjani. Angisazi kulungile ke makujwayelana ukujwayelana kodwa mina ngimthathile ke sisi. Shuthi ngenze njani mina? Ngiqhubeka, shuthi siqhubekani naye ke. Kufanele sazise nomndeni kuqhubeke phambili. Ngoba ngizohlala kanjani nomuntu owakamakhelwane? Usesuka la kumina nyukaze kuwena kamakhelwane. Ube uma wakhe. Ebe uma wakhe. Ngenze njani? Ngenze njani?
Abangangami nama Wena lamashanda hleze efika lana awezwa wena. Wezwa wacabanga ukuthi owami. Ukuthi yazi bengitshela ukuthi lezi zinto azengikwenzela zona uzozenzela. Hayibo. Angizwanga. Yilokho. Bengazi lezi zinto zonke lezi zinto akwenzela zona. Yini onganayi? Uphathi iPhone, unayo yonke into empilweni. Yikho ke ngivele ngibona ukuthi ngamthatha. Wena manje obukhule kangaka uthi uzofuna ukuphatha ama-iPhone nawe? Uthini ngendoda yakho yena ebona umuntu omkhulile? Uthini ngayo? Wena ngani yona? awuvezelanga mhlawumbe ithanga noma ibeni. Yona ngiveza ithanga nebeni noma ngaliveza li-fresh. Kodwa Ngicela ukubuza-ke ngosuku-ke nanhleli nenzani-ke ma ukuthi yiyona answer onginikeza yona leyo. Kwakwenzakalani kwa-members? Sasithandana sibukana kumnandi. Ngasenkohla ukuthi konje uyingane eyakamakhelwane. Ingakho nezinto kade ningasafuna ukungenzela izulu wenza into engaphuzeki. Ngabona ukuthi ngeke kwenzeke ngase nginamahloni ngoba ngangasazi ukuthi ngizokwenza njani. Imali yami engaka. Ungimoshela izinto, ungimoshela umcimbi wami. Impilo iyaqhubeka ngani yakwethu. Impilo izoqhubeka ngiyaxolisa kodwa ngithathile indoda osekweyami. Ngicela ukubuza le phathi le uthi uyena wakhuluma amaganyana. Yebo uyena. Nawe wathatha lawo maganyana. Phela akakhuluma ngakanye. Kunganingi wakhuluma. Okay, kunalesi gap into eyenzeka khathi semakhaya. Uthini ke Kwenzakalani ngaleso sikhathi? Hawu-ke ngaleso sikhathi lapho-ke sasiqhuba khona-ke uthando lwethu. Nibe nibonane nini kanjani nizini? Sibonana phela manje kuyena nje uNomfundo. So manje beqala adlule kuwena before kuNomfundo? Phela ngani mina ubehlala ekhaya ekhaya lami. Akakwazi ukuthi angahlala kaNomfundo ezobheka uNomfundo. Ayizobehlala ekhaya lami. Inyoni ibizela yona ekhaya lami. Hayi ngisho Hayi wazwa uze kumina. Hayi wena wabona mina nami ngambona. But you understand ukuthi uNomfundo the time emnyeke ukuthi ke nahlala ekhaya lakho. Wayithemba wena? Kakhulu futhi wayengithemba. And then ngomembeso ke kwenzakalani? Ngomembeso kwenzeka ngithi ukuthi uNomfundo wahamba wabuya ke sekulungiselela umembeso kuGayi. uGayi usebonani izinto eziningi kuNomfundo. Uyini lezo zinto uNomfundo? Sengitshela ngokuthi uNomfundo nje uyanuka uNomfundo akenzi kahle wana. Afuna ukuqamba amanga ngumuntu wesifazane khona la ngathinteka khona kodwa kwasho ukuthi phela nami ngilandela imizwa yami. Mina ngisola ukuthi ubesetshelwa wena zonke lezo zinto uthi abuya azoyitshela. Mayethi ke uNomfundo yanuka wamuzwa uNomfundo nuka? Hayi akazange nuke uNomfundo. Wangamkholanga to order. Ngibonela phela ngangikholwa to order ngimdinga. Usashilo ukuthi ubefuna ama-iPhone. Noma ngangithengelanga i-iPhone kodwa nje mina ngimdinga nami. So manje ke ngoba ke emzini wakho engasafuna ukuphuma kuwumembeso wakhe. Wayihlele enzani endlini ngoba phela umcimbi wawusetendeni. Wayihleli phela naye ehlele eyitshela ukuthi mhlambe khona sasihleli nje nenzani. Kwakukuhle nje senza konke okwenziwa abantu abathandanayo. Angizwanga. Walala phi ngomembeso? Angimazi ke ngithi sagcina esixabene ukwathi uyagoduka ke vele kwaphela kanjalo. Angiqhenyi ngokuthi ngimosha umembeso wengane yami. Angiyona ingane yakho. Ngiqhenya uma ungenza kanje kodwa ungenze kanje mina ke kushuthi ngugogo nginje ngimdala wancamela mina washiya umntaningana naye. Wathatha uBen 10. Ngathatha uBen 10 wami. Owami futhi ngesamlokotho wami. So athina ama plans eni? NoBen 10 wami. Ukuthi siyathandana nje awekho amanye akadlula lawo. Izingane zakho? Hayi nazo zozwa ngamanye ngafuni uzophuma futhi. Uzoxosha ingane zakho kwakho for Ben 10? Yes. Ngiyamthanda ngimuzwa ngaphakathi. Le ndoda inegolide eNomfundo? No, ino cricket. No cricket. So ubona so uzunyuyi. Yes. Okay. Manje ke Nomfundo ngoba usuyezwa ke ukuthi uyamsherisha ngeke ngimbange nomuntu omdala ebengimthatha njengoma wami shuthi vele bekusihlanganisile mina nabo sekuphelile impilo iyaqhubeka ngizowazisa nje umndeni ngibatshela ukuthi kwenzakaleni kanjani sibe nomakoti omusha bangikhiphe mina. Angena umakoti omusha. Uzoba uyena phela. Ngithi wakwazi ukungilobola mina. Uzoba yini ngani? Mina
Sizobambana nje. Hayi usumakoti omusha. Kanti ufunani naye? Ufuna ukwenzani naye? Sojola nje. Oh. Bambana. So ubhidliza umshado wakhe ukuze nijolele. Uzonda mina shuthi kahle kahle. Uzomthola omunye. Ulwa nami kahle kahle. Angilwi nawe sisi. Ngeke ukuthi singaphila impilo ende kangaka mase siyalo egcineni. Ngenxa yomuntu wesilisa. Na uzomthola omunye ozokuthanda ongeke aza akubeka amabala njengaye lo. Uma ngimangase ngikucele manje ngithi ngicela uhlukane naye. Ngikwazi ukulungisa inkinga zami naye. Ngoba shuthi kahle kahle ngoba ifoni yakhe ngiyakwazi ukuyichecka anginankinga naye. Shuthi wena inkinga. Oh mawusasibuka. Anginayo inkinga naye. Right uma Cha, angithi sinenkinga manje. Yilesi ivela manje ukuthi seyakho. Efonini yakhe ngiyakwazi ukungena ngenze yonke into angibenganankinga. Angitholi lutho. Engisho khona ukuthi shuthi uwena inkinga la. Mangihlukana ngicabanga ngazi. awuqala ucabange ke mase uyabuya uze nini. Ngiqala ngicabange njoba mina wena unesipinto ukuthi uvuma ukuthi kwenzakalani. Manje Mina ngisazokuthemba kanjani? Mina ngizomyekelana wena ungacabanga. Uzokusacabanga ukuthi ene usazoba right now. Mina ngimyeke phela ngomnyeka mase ucabanga mase ngiyamyeka. Not now. Okay, if ukuthi yena umuntu okulula kangaka uvesana umdedela, shutha umthandi ne. Ngeke azamthanda. Isho ukuthi wena ubufuna imali zakhe kuphela lezi Then Indaba wenza. iqala evele ukuthena umuntu uyayibambela yini. Angithi. Hayi wengane yakho. No ngengane yami. So bengithi ngiyayibambela kanti ngizomthanda. So uwena ombambile. So uwena omlokhuzile. Okhulumile eqala. No, akumini uthe umuntu ukuthi afika akhulume nawe mase uyambamba ukubamba ukuthi uyayibambela. Uyayibambela. Ukuyibamba. So ubamba itoho. Yes, bengiyi temporary. Manje uyibamba kanjani itoho at the cost of umuntu othi indodakazi yakho? Phela indaba vele umuntu uqala etohweni mase bayi-full payment mase ba payment. Shuthi lengane zakho abantu bakho abekho safe kuwena. Kuyacala. Nganzami. Ngazi ke. Naye mabe wiki ke nami ngiwiki sho sohlangana lapha. Ewikini bethu sonke. Phela nangu umuntu esifazane nami nginamanithi nezidingo zami. Umyeni wakho wayekushiyele lokhu babengane zakho wakushiyela zona lezi zinto. Usuqhubeka manje usuwelela einganeni. Hayi wena wenza kahle wakushiya loyo. Wenza kahle nje wahamba ke lo angimaleli angimcabangi. Ngoba naye ubekwenzela wawusuxakwe yini wabona ukuthi fanele uzothatha oBenton bethu. Ingane zakho azikho safe nalapho. Azikho safe. Azikho. Ke sofanele bamafaka amabhedla gathi ke. Shuthi kumele uhlale wedwa. Kumele uhlale wedwa. Base abantu babahambe nabo mina ngisale ngedwa kodwa amadoda abazoba safe. Ngoba makusekhona ngeke azabe safe. Okusho ukuthi ke namadoda engane zakho uyawathatha. Ngeke ngawathatha makufanele ngiwathathe. Awukazi uyithathe. Angase ngithathe. Bengakafika esimeni sokuthi ngiwathathe. Kodwa uma zibe khona intsolo zokuthi vele uma zifikile kwindodakazi yakhe endala uma kufika umuntu wakhe anithengele utshwala. Ubucele abuthenge. Shuthi khona naye shuthi into ade uyenza naye futhi. Hayi ngoba ngakakhulume le angiyazi. Mashuthi khona. Ayikho. Shuthi khona. Kanjani? Ikhona shuthi. Ayikhona shuthi. Wayifika kanjani? Wayifika kanjani? Afika akuthengele athenge athi usamlindile. Phela umkokazi wasemhlabeni. Nalo wama ngithi wayifika enze kanje wagcina usuwenza mina kanje angithi. Hayi akulutho ke phela Nkosi yami ke ngiyithathile indoda ngiyithathile kukuwena ke ukuthi wenze njani. Ushaya idabulu wena nakwindodakazi yakhe endala nami. Triple. Nenye indodakazi yayo uyithathile. Ngitshaya triple. So ujwala amadodakazi akho. Yebo. Hayi lo mama ngiyakubona. Lonely. Okay, amadodakazi akho uyenza kanjani ngoba amadodakazi ahlala kwakho? No, angiyazi amadodakazi ivuso ngikho ngivuma. Angithi bengihlala laphana ubunakho ukinto uthena hayi ke ufikile usibanimani wasithengela into ukuthi nokuthi ebengekho indodakazi ebengakwazi lokho. Usuyakuphika manje nakho lokho? Nangiphiki lutho mina. Ayikho nje into engiyiphikayo. Yabo nje le yakhe angiyiphiki. Yo, I wish you one of Yonke into vele inesiqalo guys. Yonke into inesiqalo kuqala kumina ukuthi ontanga bakho bakuhlula ngani? Abangifuni. So uyavuma ukuthi iqala kwenu ukuthi uthanda abantu bamadodakazi akho. Yes. And ave kumnandi shame. Ave kumnandi. Wawuhlukunyezwa ubani wena nje ubuhlukumeza thina wena?
Mina ngey'khathi zakhe. angazi nami washona wayengihlukumeza mhlampe noma angazi noma wakwaba khona. Kodwa ngicela ungangibuzi ngabantu ababengihlukumeza. Mina ngithande yakho. Indaba ngawe. Mina ngithande wakho. Sho, Nomfundo. Ngithathe. Sisi, ngiyabonga. Ngiyakupha. Konke ebekade ngikudinga imibuzo yakho nayo iney'mpendulo ngiyitholile. Ngiyabonga. So happy ukuthi usezohlala nawe ke. Sekowapha. Hayi Umuntu ozokubangisa. Ozongibangisa yena owami nje. Hayi akamthathe. Ngiyabonga. Kodwa vele ney'ngane zakhe isazobuya indi. Usazokhala angingedwa shuthi. Baningi abasazokhala ngiyabonga. So azothina amadoda akhe ebona le footage nje. Ebona kuvela nawo futhi phela sazohlala nawo futhi phinde sikhulume ngamasokabo lawo engiwathathayo engiwathandayo. Yini uthandani kubona? Uthandani? Ngeke ukuthi ke na umfana afika lale nendodakazi yakhe aphinde azolala nawe futhi. Kuyenzeka. Kanjani ukuvuma kanjani? Kahle. Phela usuke ungasekho kuleyo nto ukuthi Isikhohlakali samama. Hawu suke engasekho. Sekuwukuthi nje vele mina ngiyamthanda ngimthandela mina. Boba u3. Hayi noma bengaba u4 bebe u5. So ufike adle enganeni yakho. Aphinde azodlala kimi. So kudliwa umama kudliwa ingane. Indodakazi. Sho. Kudliwe nengane yakamakhelwane kudliwe nomakhelwane nomama wakho. Hayibo. Usuzama ukuthini ke manje futhi? Sengisholo lokho ethi udla nomama bakhona futhi. ngisho ukuthi njengoba ngithatha ingane indoda yakhe. Umakhelwane wami ngithi. Yes. Mina yena engithatha njengoma wakhe. Ngidlela umakhelwane ngidlela nezingane zami. Yilowo mama nje. Hayi Nomfundo. Usutholile iqiniso sisi. ngitholile. Angazi noma udinga ukuthola usizo yini? Mawungabe kulukhona. Usizo lokuthi athole ontanga bakhe Ufuna uyafisa sikuxhumanise nomuntu noma iminyaka yakhe akayazi ngisola lo. No phela lana baningi obhuti abakhona sebekhulile abangajabulisi. Obhuti abakhulile abazongijabulisa. Okay. Right ngalo senginayo manje. Okay, bakhona no Ben 10 abahlalayo babo. Hayi ngiright ngalo. Uright ngalo. Yes. So nimisele ngani ufuna ukushada yebo umakoti wakhona? Ufuna uyijola. Abashada. Wathi yini ayithandayo ngawe kubhuti? Umkhwenyana kaNomfundo? Uningi ngiyakushoya. Awusho kugodwa. Angikwenza konke nje. Ukwenza konke. Trades. Nasekitchen ngiyimi, nasekamereni ngiyimi. So umbamba noma ikuphi? Noma ikuphi. Nomfundo wena ubuhambambi noma ikuphi? Bengenza konke. Buwenza konke. Siyafana nje. Ngakho senginakho ukuthi engathi uma uyena owaqala wenza imove ngala. Ngimzwile ukukhulumeni kwakhe. Ukuthi umyeni wami vele umuntu osilisa unakho ukuthi abe nteke kodwa bengingayitshela ukuthi ngabe uma ongenza lento kodwa akayi ngiyabonga ufundile. Hayi siyabonga ukuthi kodwa usukhulumile iqiniso kodwa into engizoyenza ngizomemezela nami la ka Black Life ukuthi makukhona oyifunela uyellow bone la asondele mhlawumbe ungaze uyitholele ukuba uBen 10 wakhe. Ngifuni ke manje ngiright ngalo wami uBen 10 oyedwa enginayo. Akusengiright. Uso right. Mina ngayijika lento ngikulwisa. Owami kahle. Akulutho owami. Phela. Umazi ngami. Akulutho. Umazi ngami. Mina ngeke ngikulwiseke mina ngathi ngithathe. Vele bekowami. Uzongilwiselana into yami. Uthi akamthathe wena uThembeni. Akamthathe. uThembeni lutho. Akamthatha ngithi owakhe. Owami vele. Angikwazi ukuthi ngalwa ngimlwise ngento yakhe. Ngikuza indlela. Yebo ngikwenzile ngamthatha wayenza ngakini. Uyangilwisa kodwa ngoba uthi usazoqhubeka naye. Uqhubeka kanjani noma iqiniso seliphumile? Mina unandaba nami, unandaba nemizwa yami ukuthi kwenzakalani kumina. Mina yami imizwa izwakala noba. Umngakanani kanti? Ngingale iminyaka oyaziyo. Ukuthi eyakhe imizwa singabuyela ingabuyela ma. Ingabuyela sisi. Awusala ngoyami. Ahlobe. Okwafanele lokho ukungicacisele kwasekuqaleni ukuthi izohamba vele lento ithi mama kodwa egcineni ngese ngiyamthanda ke sisi
sengize ngafike kulesi sigaba sami sokumthanda. Kulungile vele wenza kanje ngoba nginganamndeni. Uyazi ukuthi abazali adinga nabo. Uwathatha i-advantage yokuthi vele ubudlala iphathi sokuba uma wami. Kodwa ufika kanjalo. Mama ke. Ngithatha njengo fake mama ke. Hayi kulungile. Bengu-fake mama. Ngiyaxolisa kodwa ke Nkosi yami ngiyayisenza lokuthando bafethu. Masutholile utholile. Hayi ukuthi ubungeke ukuthi ngiyayidlela imali okungcono. Uzuthi uyamthanda? Ngiyamthanda. Uyamthanda? Ngiyamthanda. Sengize ngamthanda. Ngiyamthanda. Ngiyaxolisa makubuhlungu kuwena ngiyamthanda. Futhi akukho ozongenza ukuthi ngihlukane naye ngendlela engimthanda ngayo. Siyathandana nje. Yeah, Nomfundo. Sisathinki ke nave sana ufocus kweyakhe impilo. Futhi akukho ukuthi Focus kweyakhe because ke na as much as singamblame akamkhombanga ngesibhamu. Uzenzele. uyabona kimi. Bethanda naye. Futhi badala. Badala bobawu2 as much as emncane but ingqondo ikhona. So uyazi naye ubhuti la ikhona ukuthi wayenzani. So at least manje usuyalazi Isikhathi sami esingaka ngisihlalile. Phephise. Kulungile kodwa. Hayi phephise. Asithembe ukuthi ke na ke no Benson wakho nizoqhubeka kahle. Vele soqhubeka. Vele nizoqhubeka. Uye kwamadodakazi usumthathile. Amadodakazi ke ngicela ukwadedela ngoba sengimthathile wakamakhelwane uBenson. Yeah. Angajikeli nawe. Ubuyele Phela kwamadodakazi. vele umuntu wesilisa uyajikelana kodwa ngobe sengiqedile vele ngaye. Yo. Hayi niyizwela ke babukele emakhaya ukuthi uNomfundo ubethatha umama wamakhelane njengomama kanti umama usebona indoda esukeni la Nomfundo akaphelanga ke nakuNomfundo namadodakazi uthatha konke. So engikushoya ke uma ukhona lapho ubhuti oyisoka bakithi odingela umuntu nanguye lo bone la iduzane bakithi nithathele yena uyasho ukuthi uyayithandela nayo uthando udlala ukuba lonely kulongisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingababa wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.